Mr. Ntanzi, yesterday we touched on the evidence of Mr. Jack Buthelezi. Mnumzane Ntanzi izolo sigcine sithinta ke ubufakazi buka mnumzane set of Mr. Who? Jack Buthelezi. Buka Jack Buthelezi. Yes. I just want us to revisit some of the aspect of his evidence. Ngithanda ukuthi ke sifunde ke amaphuzu athize ke aphathelene nobufakazi bakhe. Now, on page 81 of the proceedings of 5 September 2023, if Mr. Mbatsani can just find the portion. Page 81. Yes, page 81. Ekhasini ke lika 81 lobufakazi bakhe of which date? 5 September. Yeah, 5 September 2023, page 81. La ngomhla ziyisihlanu enyangeni kaSeptember unyakeni ka2023 ekhasini lika 81. At line 17, your counsel, Mr. Ramosipili, asked Mr. Buthelezi, now characterize for me the nature of your relationship with Mr. Ntanzi from 2008 when you met him. Did you then become acquaintances, best friends, close friends, or what? What was the nature of your relationship? Then Mr. Buthelezi answered as follows at line 21. He was my brother. I took him as my brother. This confirms what you said yesterday, is that correct? Uma sifunda emgqeni la siqala kumugqa ke we umugqa number 17 lapho ke ummeli wakho umnumzane Ramosipele wayebuza khona umnumzane Buthelezi ethi ngicela ke ungichazele ke uhlobo lobudlelwane bakho nomnumzane Ntanzi kusukela ngonyaka ka2008 uma uhlangana naye naba ngabantu abazanayo naba ngabangani abasondelene kakhulu noma naba ngabangani abahle kakhulu noma kanjani wathi inhloboni yobudlelwane enani na uButhelezi waphendula wathi wayengumfowethu ngangimthatha njengomfowethu. What was the question about it? Is that? Yesterday you did confirm that you do regard him as your brother. Izolo uqinisekisile udaba lokuthi ke umthatha njengomfowethu. Yebo Nkosi kade ngimthatha njengobhuti ke. Yes, my lord, I regard him as my brother. Now, if you turn to page 82, still during the proceedings of 5 September 2023, Uma ubheka ke ekhasini ka number 82 nalapho ke kwaqhubeka ke kukhulunywa ngalolu daba umhla ka5 September 2023. at line number 5, Mr. Ramosipili puts it to Mr. Buthelezi. And lastly, now I understand that you say you have not been in contact with accused number 2, but speaking here in court today, you and accused number 2 do not have any axe to grind, correct? Then Mr. Buthelezi answers, he's very much happy to see me. Ngakho ke lapho ke umnumzane emgqeni ke wesihlanu umnumzane Ramosipele wabeka lolu daba ke uButhelezi wathi ke ekugcineni okwamanje
ngizwisisa ukuthi walibeka kanje uqinende kwamanje ngizwisisa ukuthi ke wagcina uthe awuzange ube nokuxhumana nommangalelwa wesibili kodwa manje uma usuchaza lana enkantolo namhlanje kanye nommangalelwa wesibili ukuthi kanizange nibe nalo izembe okwakumele ukuthi ke lilona kunjalo. Did you read the response? Yes. Ubuthelezi ke wathi uyangithokozela ke uyakuthokozela ngempela ukungibona. Now, I just, Would you like me to respond? yes. Yeah. Yebo namanje akunayo ingxabano nobhuti Buthelezi. Futhi ngangeze ngibe nayo ngoba ubhuti ke umdala ngithatha njengobhuti engihloniphayo. Yes, even right now, I do not have utaona ingxabano. Anginayo futhi ngangeze ngibe nayo. I do not have any conflict or quarrel with nobani, nobhuti, Ubhuti Buthelezi. with Mr. Buthelezi and umthatha njengani, Njengobhuti. as I regard him as a brother, and neither will I have any quarrel with him. Now, we just wish to refer to page 63, Ngithanda- still the proceedings of 5 September 2023. ngithanda ke ukuthi ke futhi sibheke ikhasi 63 nalapho ke futhi kuqhutshwa lona udaba ngomhla ka-5 kuSeptember 2023. The third line from the top, Mr. Buthelezi, he says, no, that was confirmed indeed. Then in the morning, Ntanzi phone called and he said that he was going to appear in court. Ntanzi himself phone called and he said that he was going to appear in court. Lana ke kuqala umgqeni la kuthiwa khona umnumzane Buthelezi waphendula wathi cha ngempela lokho kwaqinisekiswa kwase kuthi ke ekseni ucingo luka Ntazi. Then in the morning, Ntazi phone called and he said that he was going to appear. Kwatholakala ucingo lukaNtazi owayethi kulo ke uzovela enkantolo ekseni. uNtanzi yena ngokwakhe washaya ucingo washo ukuthi ke uzongena enkantolo. Yebo Nkosi enkantolo. Ubuthelezi ngamfonela mangizoya ecourt ngifona ngamabhena. Yes, my lord, I did call Buthelezi when I was about to appear in court using or utilizing Mabena's phone. Is it the phone that you said was a blue phone? Ngabe ke yilo le phone owathi ke phone ke eluhlaza kwesibhakabhaka blue. Yebo la kamabhena. Yes, that's Mabena's. And your testimony was to the effect that you requested your phone And ubufakazi from the bakho police as you do not know Buthelezi's number from the top of your head. ubufakazi bakho babuthe wacela ke ucingo lakho emaphoyiseni ngenxa yokuthi ke wawungayazi inombolo kaButhelezi Yebo, Nkosi. ngekhanda. Yebo Nkosi enkantolo.
Yes, my lord. They then took out your phone Base from the vehicle. bayikhipha ke lolo cingo lwakho enqoleni. Yeah. Yes. And you say Sergeant Mabena then switched the phone on. Kwase kuthi ke uSergeant Mabhena ke waluvula ucingo phecelezi ukuthi ke waluswitcha on. He asked you for the pattern. Wayesekubuza ke ipattern. You then informed him that Butelezi's number is written Butelezi and it ends with the digit 600. Wayesumchazela ke ukuthi ke inombolo kaButhelezi ibhalwe ukuthi Buthelezi egcineni ke izinombolo egcina ngazo zigcina ngo600. Short to 2. There's, It's 102. You know 2. there's a 2 missing there. Okay. It ends with 602. There's a 2 at the end, Mankhumbula. if I remember well. Then you testify that Sergeant Mabena then punched it in his blue phone, a small phone which was a blue phone, and Ufakaze wase uthi ke Sergeant Mabhena ke uSergeant ke wayese ke eyishaya ke le nombolo ke Yeah. ecingweni lakhe eliblue elincanyana. Yes. and you then asked that that he put it on loudspeaker. Wawusucela ke ukuthi ke ngicela ke ulivule ukuthi lizwakale ke ku loudspeaker. Yeah, kuzenza khona ukukhuluma noButhelezi. Yes, in order for me to be able to converse Ngoba mina ngangifasile izandla ngangikona ukubamba ifoni ngezandla. with Buthelezi, seeing that at that stage my hands were tied. I could not be in a position to hold the phone Did you with my then- hands. Did you then manage to speak to Mr. Butelezi at that stage? Waphumelela ke ukuthi ukhulume noButhelezi ngaleyo nkathi. Ngakhuluma nawanakho wafika emengilethele lokhozi imali yokuthenga into zokugeza nezempahla wena olebohile. I did manage, because eventually he then came to bring me some cosmetics and clothing, because of the Yeah, zokugqoka. and clothing for me to wear. Yes. Uthi uLebuhen. Yeah, olebohile yeah. That's Lebuhen. Now, did you speak to Mr. Jack Butelezi or did you speak? Well, we asked you, did you speak to Mr. Jack Butelezi, and you confirmed that you did speak to Mr. Butelezi at that point. Sabuza ke ukuthi ukhulumile no Jack Buthelezi wafuma ukuthi wakhuluma noButhelezi ngaleso sikhathi. Ngikhulumile na. I did speak to him. Uqala uMabhena amtshela ukuthi uTanzi ufuna ukukhuluma nawe. Ma- Base befaka ifoni olando speaker ngase ngimtshela uButhelezi ukuthi Buthelezi ngiyakhona. Mabena started first by saying that Darcy would like to talk to you. Wasumtshela ukuthi akayifake speak. Bayifaka uSpeaker uMabhena izandla yabantu uMabhena ohleli ngaphambili mina ngihlele emuva ngihleli noMabhena esithi And then- ifoni bayibambe kanjani. And then it was put on loudspeaker or on speaker, seeing that Mabena was seated at the front and I was seated at the back, and he was holding it in his hands, and then proceeded to speak. Where were you at that point with Sergeant Mabena? Wawukuphi ngaleso sikhathi no Sergeant Mabena? Sisemotweni. We were inside the car. And you were en route to Tlhabane Magistrate Court, is that correct? Nani sendleleni libangise eHlabane inkantolo kaMantshi. Kunjalo? Yebo nkosi enkantolo. Yes, my lord. Was that the only occasion that you spoke to Mr. Jack Butelezi? Wakuyileso sikhathi kuphela na owakhuluma nomnumzana uJack Buthelezi ngaso na Nefoni.
Over the phone? Yes. Yeah. ngicine lapho ukukhuluma ngefoni ngalelo langa lelo. Yes, I ended right there to speak with the phone on that day. Yes. You see, Mr. Buthelezi mentions two distinct occasions when he says you yourself phone called him. Uyabona ke uMnumzane Buthelezi pheqelezi ukhuluma ngenkathi ezimbili ezicaceleyo lapho ethi khona wena wakhuluma naye ngocingo. The first occasion is the one that is mentioned on page 63, page 63, during the proceedings of 5 September 2023. Isigaba sokuqala noma isikhathi sokuqala yilesi okuchazwa ngaso kuleli khasi lika 63 ngomhla ka 5 kuSeptember 2023. Line number 3, Emgcine lona wesithathu. he said, then in the morning, Mr. Ntanzi phone called and he said that he was going to appear in court. He said page 63. Yes, 63. From line 3. Oh, see. Uthi ke yilana ke lapho khona wasekuthi ekuseni uMnumzane Ntanzi washaya wafona noma washaya ucingo washo ukuthi uzongena enkantolo. And he says, Mr. Ntanzi himself phone called and he said he was going to appear in court. uMnumzane Ntanzi qobo lwakhe washaya ucingo esho ukuthi ke uyongena enkantolo. Yebo Nkosi enkantolo ngimtshela ngefoni kaMabhena ukuthi ngihamba noMabhena nomhana. Yes, my lord. I was informing him through Mabena's phone. Isn't it that I was traveling with Mabena and Mukhana. Mokhane? And okwesibili Nkosi enkantolo mangihamba ngekhothe ehlabani ngangihamba ngale moto evulwa ngaphi escort ikhona lapha angathi mangaphoyisa ayithuba emveni kwami khona la emotweni. Mangancane ungazoshiya ukuthisa. Yeah. And secondly, my lord, while I was en route to court, I was traveling in that vehicle, imoto yenza njani? Le moto kaDabu evuleka ngapha nangapha ivalo zakhona. Engathi ikhumbi nyama. Oh, Yeah, mawivula evula ngapha mawivula Oh, evula. ngiyathola. Yeah. that vehicle that I'm describing, my lord, is the one who's got the doors slides open on both sides. Uthi imoto kaW. Yeah, imoto leza kaDabu lezi. W, VW. Yeah. Referring to a VW vehicle whose doors are sliding open on both sides. Uthi escort yona yenza njani? Kwaukhona amaphoyisa ayi2 ayegqoke uniform ngathi wayi2 noma ayi3 ayegqoke uniform khona kimi la phakathi emotweni. Phakathi emotweni. Yeah. And there were also escort police behind me who were clad in uniform, sitting right behind me, my lord. But Mr. Ntanzi, when you look at the evidence of Mr. Buthelezi, it says Mr. Ntanzi himself phone called. He doesn't say Surgeon Mabena said first spoke to him, to Mr. Buthelezi, and then said Mr. Ntanzi wants to speak to you. He doesn't mention Surgeon Mabena at all. Kodwa ke mawubheka lana Mnumzane Ntanzi uzobona ukuthi uButhelezi uthena uma echaza wathi uNtanzi qobo lwakhe siqu sakhe uyena washaya ucingo engishayela ucingo akathi akathana uMabhena uyena wakhuluma kuqala wathi uNtanzi uzothanda ukukhuluma naye. Nkosi enkantolo. Ngethemba masimamela ukhuluma kaPhelezi. Ayikho lapha efuna ukusekelwa khona lapha efuna ukuthi uyendluliswa phambi kwenkosi enkantolo. My lord,
I believe that if we listen carefully to this speech of Mr. Buthelezi, there is nowhere where it needs to be supported further before this court. Kosenkantolo nangithi mina uButhelezi ngikhulumile naye ngefoni kaMabhena. Ngabe ngingcono ngithi mhlawumbe phambi kwekhota ngikhulumanga naye. Mina ngithi ngikhulumile naye ngamtshela izinto engangizifuna Kosenkantolo. My Lord, I am saying, I personally spoke to Buthelezi utilizing Mabena's phone, passing on the conversation that I wanted to convey to him. Yeah, Pele. Yeah, uthi ngikhulumile naye ngefoni kaMabhena hayi yami ifoni. Ifoni ngangaphethe. I'm emphasizing that I spoke to him using Mabena's phone, not my own phone. Yes, what we are putting to you, Mr. Ntanzi, is that Mr. Buthelezi doesn't say that he was called on the phone of Sergeant Mabena, and that Sergeant Mabena then said, here's Mr. Ntanzi who wants to speak to you. He says Ntanzi himself phone called. Kodwa ke iphuzu elibekwayo la Ntanzi ukuthi uButhelezi akasho ukuthi uNtanzi wasebenzisa ucingo lukaMabhena, uMabhena wathi nangu uNtanzi uthanda ukukhuluma naye. Uthi yena uNtanzi uqobo lwakhe wavese wangishayela uqili. Kosenkantolo angazi lo mbuzo uzophendula ka-10 or ka-15. Phambi kwekhota ngithi mina uButhelezi ngikhulumile naye ngefoni kaMabhena. Mina ngefoni kaMabhena hayi eyami ifoni. My Lord, I don't know if I'm supposed to answer this question 10 times or 15 times. I'm saying I spoke to Buthelezi through Mabena's phone, not my own phone. Mina Kosenkantolo akaze ngisho ukuthi uButhelezi akaze ngikhulume naye. Mina uButhelezi ngimfonele ngefoni kaMabhena. My Lord, I never said that I did not speak to Buthelezi. I did speak to Buthelezi through Mabena's phone. Very well. If we continue on the evidence of Mr. Buthelezi, still on page 63, Kulungile ke uma siqhubeka ke ngobufakazi bukaButhelezi sisesekhona la ekhasini lamashumi ayisithupha nokuthathu. still on the 5th of September 2023, Kuzo mhla ziyisihlanu enyangeni kaSeptember unyakeni ka-2023. then Mr. Buthelezi, he then said I should come and see him at court. I said it's okay, I will come to the court and see you. uButhelezi uthena lana umeqhaza wayesethi kumele ngize ngizombona enkantolo ngathi kulungile ngizoza kuwena enkantolo ngizokubona. Then at line 16, Mr. Buthelezi testified as follows: I then proceeded to that place, and upon my arrival there we did not see each other. uButhelezi uqhubekile wathi ngase ngiphoke phela khona kuleyo ndawo ekufikeni kwami asizange sibonane. Then at line 10, Mr. Buthelezi, I went to Tlhabani and then we missed each other. We just slightly miss each other. Ngase ke uButhelezi uyaqhubeka ke emgqeni weshumi nesishagalolunye uthi ke ngase ke ngilibangisa eTlhabane ngaleyo ndlela asizange sikwazi ukutholana ukuficana salahlekelana kancane nje. And is it correct? Kunjani? Azange sidibane khona nothezi sidibane edrobheni eRustenburg. We did not meet in court. I and Buthelezi met in town at Rustenburg. And is it correct that this occasion was during your appearance on the 13th of July 2020 at the Tlhabani Court as per Exhibit RR 13 July 20. 20? Kunjalo yini ukuthi leso sehlakalo sasingumhla noma lelo thuba kwakungumhla ka-13 kuJuly 2020
What did you say about RR? As per Exhibit RR. Njengalo ubushiwo ke kulo bufakazi RR. Don't know which is exhibit RR. Yes. No, you don't have Exhibit RR then. It's, Kunjalo yini ukuthi this one. lelo thuba kwakungumhla ka-13 kuJuly 2020 njengokuba ke kuchaza lobu bufakazi nali iphepha elibizwa ngo-RR. Yebo ngiyabona. Yes, I see that. Thank you. Then if you turn over the transcript to page 64, the second line there, Mr. Buthelezi says, testified as follows. After we had missed each other, I then told myself that I should go back. When I went back and I was there in the vicinity of Absa inside of the town, that is at the CBD of that town, he then phone called and he said that wait right there. Uma siqhubeka la ekhasini number 64 kule nkulumo ebesiyashicilelwa phansi inkulumo kaButhelezi ithi emva kokuba ke sidukelene noma singazange sikwazi ukuhlangana And ngase ngiyazitshela mina ukuthi ke ngizophindela emuva uma ngiphindela emuva ngaba endaweni yangase Absa phakathi edolobheni phakathi nenkaba yedolobha yalelo dolobha wayesengishayela ucingo wathi angimlinde khona lapho. Yebo Nkosi enkantolo uqinisile ngoba ngifuna into zokugeza nempahla zokugqoka. Yes, my lord. It's true because I wanted cosmetic and clothing for me to wear. Ngimfonela ngayo Nkosi enkantolo ifoni kaMabhena. And I called him with Mabena's phone. yes, we will get to that. And we asked him who called then, Mr. Buthelezi. It was Ntanzi himself that phone called. And line 10, he said I should wait right there in town, we will meet in town. So first you were reading about Line, 19. yes, line 8. From- Yeah, at line 7, this, we asked him, sorry, who called? Then he answered at line 8, Mr. Buthelezi. It was Mr. Ntanzi himself that phone called. Oh, emgqeni lona wesikhombisa siye sambuza ukuthi uqobo ngubani owashaya ucingo wayesephendula ke Buthelezi ngokuthi kwakuNtanzi uqobo lwakhe owangishayela ucingo. Sase siyabuza ukuthi you read line 7 and 8 on there. Yes, and at line 10, Mr. Buthelezi, he said I should wait right there in town, we will meet in town. Emgqeni ke lo weshumi uButhelezi uphendula ngokuthi wathi angilinde khona lapho edolobheni sizodibana edolobheni. Yeah. Yes. Now, before we could even ask you, you mentioned that on this second occasion, you called Mr. Buthelezi also using Sergeant Mabena's phone. Singakakubuzi nokukubuza utheke wena kulesigaba sesibili wamfonela umnumzane Buthelezi
usebenzisa ucingo lukaMnumzana Mabena. Ifoni kaMabhena angisebenzisa kusenkantolo. Yes, it was Mabena's phone that I was using, my lord. Angithi kusenkantolo ngihamba naye, ngifasiwe izandla nenyawo ngekhona. Isn't it, my lord, that I was in his company at that stage, and my hands, first uzandla nenyawo. Yeah, ngifakile My- lezi ngifana nale nalapha ezandleni ngifasiwe. Uyena uqofa dial number afake ifoni on the speaker ngitshena ukutheleza ke ngifuna ukumtshena khona. My hands were tied. The witness demonstrated the gesture showing wrist tight, my lord, and with leg irons on, also tied my legs. So it was him who then actually dialed on the phone. Now, earlier on in cross-examination, on the 24th of February, 2026, at page 7, you only speak of one occasion when you used Mabena's phone to dial Buthelezi. Do you agree? Ekuqaleni ke ekhasini lesikhombisa elikhombisa ke inkulumo yangezi 24 zika February 2026 ukhuluma kuphela ngethuba elilodwa lapho ke kwasebenzisa khona ucingo lukaMabena akunjalo. Mina namanje phambi kosenkantolo ngimile ngikhuluma into eyodwa ayikho into engiyitshintshile phambi kosenkantolo. Even right now, my lord, standing right here in front of this honorable court, I'm still saying one and the same thing. There's Yes. nothing else that I've changed before this court. Namanje angikuphiki ukuthi ukutheleze ngamfonela mina. I'm not denying, even right now, that I did phone Buthelezi. Kosenkantolo kuba ukutheleze ngamfonela ngeke ngiyithole impahla ngesikhathi suka ngamfakela ingcindezi ukuthi akame. My lord, had I not called Buthelezi, I would not have received those clothes. Hence, I had to put emphasis that he should wait and wait. Mr. Ntanzi, the point that we are making is that you only mention the one occasion when you spoke to Mr. Buthelezi after Sergeant Mabena dialed him. You did not mention that you spoke to him on two distinct occasions using Sergeant Mabena's number. That is the point we're trying to make. Iphuzu lana engilishoyo kwemnumzane Ntanzi. Ekhuluma ukuthi ukhuluma ngethuba elilodwa nje kuphela lapho wasebenzisa khona ucingo lukaMabena ukushayela uButhelezi. Awukhulumi ngamathuba amabili obena ukhuluma ngethuba elilodwa kuphela. Angithi kosenkantolo ukutheleze ngimqale kuphi ukuza ukuthi akakayi emgodini ngimqale eshaftini engaphakathi eshaftini eRorend lapho bese khona i4 shaft yaseMarikana. My lord, with Buthelezi, where did I start with him? I started with him prior to him going underground while he was at the shaft of Marikana eRorend. Marikana Road, the fourth shaft. Wangitshela ukuthi useshaftini ngamcela kosenkantolo ngicetha ngaye emgodini ageze kuphi ecourt. Sorry, but the question is simple. Yeah. You only mentioned one occasion when you say you spoke to Mabena, Buthelezi. You don't mention two occasions. That's the question, not about the mind, etc., etc., etc. Uxolo mnumzana umbuzo ulula kakhulu. Ukhulunywa ngamathuba owasebenzisile. Ukuthi ukhuluma ngesikhathi esisodwa kuphela. Lapho uye wakhuluma naye kuphela ngocingo lukaMabena. Siyekeleke indaba ke zeyimayini namashaft nayo yonke le. Kosenkantolo utheze ngimfonela amahlandla angazi amangaki ngoba uze ngize ngimthole edrobheni eRustenburg. My lord, I phoned Buthelezi, I don't know how many times in order
to get hold of him, with the Ezenkatolo, nathi sesidibana edorobheni phakathi. in order for him to come, for us to meet in town. Now, in fact, we're hearing for the first time today that you spoke to him twice via the phone of Sergeant Mabena. Empeleni siyaqala ukuzwa namhlanje ukuthi ukhulume naye amahlandla amabili usebenzisa ucingo lukaMabena. You only mentioned one occasion. Wakhuluma kuphela ngehlandla ngethuba elilodwa kuphela. Ngangeke ngimthole inkosi enkantolo ukuba ngangamfonele amahlandla amaningi. I would not have gotten hold of him, my lord, had I not phoned him many occasions. Futhi ngangeke ngazi ukuthi use-abse edorobheni ukuba wayengafonelwa. Further, my lord, I would not have known that he's at APSA if I had not, if he had not been called. Did you say you phoned him several times? Uthe umfonela amahlandla amaningi. Angisasifuna ukwazi ukuthi ukuphi nendawo masingena edorobheni namaphoyisa omkhalo. Isn't it that we wanted to find out his whereabouts in town when we were entering town with Mohan and others? But is your evidence now that you phoned him several times? Kodwa ngibuza ukuthi Not only the two occasions that we have posited to you. kodwa ngabe uthi manje ebufakazini bakho umfonela amahlandla amaningi, hayi kuphela amahlandla amabili esikwezwile, Angithi- aba maningi lamahlandla. Angithi edorobheni ama-upside two eRustenburg khona i-upse phezulu uma ungena edorobheni khona i-upse but manje sifuna ukwazi ukuthi ukuyiphi i-upse ephansi or ephezulu. Isn't it that in town there are two APSAs? There's one at the bottom and one at the top. So we wanted to find out in which one was he, his whereabouts in town. Mr. Ntanzi, are you able to tell this court how many times you spoke to Mr. Buthelezi on the 13th of July 2020? Mnumzane Ntanzi, ungakwazi yini ukutshela ichaze lenkosi enkantolo ukuthi ke umfonela amahlandla amangaphi Mnumzane Buthelezi ngalolo suku? Nkosi enkantolo mina ngeke ngikhawunte ukuthi uthe simfuna ngoba sasidirecthana. Umuntu uma umfanele umdirector uphinde udobhe abuze mina uMabhena ukuthi ikuphi indawo esona umtshela ukuthi sendaweni eso sambe ngemoto esekhona. Ngeke ngikhawunte lo mala uthi 3 times 4 times angani. My lord, I will not be able to tell this court how many times, because we're giving each other directions at that stage. If you are receiving directions and then explain as to drive this way, drive that way, you won't be able to give the number of times. Now, during your evidence, during cross-examination on the 24th of February 2020, you testify that you also spoke to Lebuhile, your girlfriend, to come to town. Ebufakazini bakho ngomhla singu-24 kuFebruary 2020 ufakaze waqhaza indaba yokuthi wafonela noLebuhile Yes. okwakuyintombi yakho. Sorry, 24 February 2026. Oh, ngomhla singu-24 February ku-2026 wafonela noma washayela noLebuhile ucingo. uLebuhile lona kwakuyintombi othandana nayo. And you informed her that you were on your way to Tlhabane Court. Wamazisa ukuthi ke usendleleni ubangiseke enkantolo yaseHlabane. And you requested her that you should meet in town. Wamcela ukuthi ke nidibane edolobheni. Is that correct? Kunjalo yini? Nkosi enkantolo mina ngidibana noLebuhile ngelanga le-1 noButhelezi. My lord, I met Lebuhile on the very same day with Buthelezi. Ngoba uLebuhile uza nezipahla uButhelezi uza nani uza nedo zogeza bazodibana edorobheni banginike konke izipahla nemali edo zogeza. Because Lebuhile was bringing along clothes. And what was Buthelezi bringing? Cosmetic. Abahlala endaweni yodwa omunye uhlala eFreedom Park omunye uhlala eMarikana bazodibana edorobheni phakathi. They were not resident at the same place.
The other one was resident at Freedom Park, the other one Marikana. at Marikana. They were all going to meet with me in town Now, to did- hand the things to me. Sorry, did you speak to Lebuhile on the 13th of July 2020? Wakhuluma noLebuhile ngomhla zing-13 kuJuly onyakeni ka-2020 na Over the phone? ngocingo. Ngikhuluma nabo ngefoni kaMabhena bobabili. I spoke to both of them using Mabena's phone. Futhi inamba lebuhile ngangisayazi ngekhanda ngaleso sikhathi leso. Wawusayazi noma wawungasayazi? Ngangiyazi ngaleso sikhathi leso inamba yakhe ngekhanda. And as for Lebuhile's number, I still knew it from memory during that time. Did you speak to both Mr. Buthelezi and Lebuhile on different occasions, or during two different phone calls? Ngabe wakhuluma nabo bobabini uLebuhile noButhelezi ngamahlandla ahlukile ngalo lona lolo suku. Yebo ngikhuluma nabo amahlandla ahlukile ngoba ngiqala ngokutheleza ngase kulandela yena ngefoni yakhe uMabhena. Yes, I spoke to them on different occasions because I started with Buthelezi and then she followed. You're still using Mabena's phone. Continue with the evidence of Mr. Buthelezi. Asichubeke ke ngobufakazi bukaMnumzane Buthelezi. On page 65, Asiye ekhasini lamashumi ayisithupha nesihlanu. yeah, maybe just before that, Mr. Buthelezi continues on page 64 at line 15. He said, "We had to meet, myself and him, and I asked where exactly was he. He said it's in the vicinity of Absa or nearby Absa, and I then proceeded to that particular spot, and we met there." Sichubeke ke siqale kulomugqa weshumi nesihlanu ke. Inkulumo kaButhelezi ithi wathi simele sidibane naye mina simele sidibane mina naye kusho uButhelezi. Ngambuza ukuthi kuphi kahle kahle noma ngqo. Wayekuphi? Wayesethi wayengasendaweni yase-Absa noma eduze buduze ne-Absa. Saqhubeka ke saqonda lapho. Ngase ngiqonda lapho kusho uButhelezi kuleyo ndawo. And sadibana lapho. At line 20, Mr. Buthelezi, when we met, I asked him what is happening, and he said that I am arrested. Emgqeni wamashumi amabili uButhelezi uphendula uthi masidibana ngambuza ukuthi kwenzekani. Wayesethi ngiboshiwe. Then continuing on page 65, line 2, Mr. Buthelezi, when I met him, he was inside. He had embarked inside of the police vehicle that slides open on the sides, as you've just mentioned. uButhelezi ke yes sorry. And these were the police officers that he was in the company of. Ekhasini ke lika 65 uButhelezi uphendula uthi uma ngidibana naye wayephakathi egijeliswe enqoleni yamaphoyisa. Inqolo yamaphoyisa eyayivuleka iminyango emaceleni. Is that correct? And uthi ke lawa yiwona amaphoyisa
ayekade ehamba nabo. Kunjalo? Yebo ngangigibela nale moto engisho levuleka iminyango ngapha nangapha. Yes, I was an occupant of that vehicle that he is describing, which slides open on both sides. Then at line 7, Mr. Buthelezi, I then greeted him and asked or inquired from him what is happening, and he said that he was arrested. Emgqeni ke wesikhombisa kuleli khasi ke uButhelezi uyaqhubeka uthi ngase ngiyambingelela ngambuza ukuthi kwenzekani, wayesethi uboshiwe. Is it correct? Kunjalo? Yebo ngamtshela ukuthi ngiboshiwe. Yes, I told him that I have been arrested. Now, if you go down to line 13, Mr. Buthelezi testified as follows. Said how that vehicle is designed inside is that it has got some seats that are facing each other, and the police were also seated there in some of the seats inside of that vehicle, and the police then said that I should embark the vehicle or get into the vehicle. uButhelezi uyaqhubeka ke kulomugqa weshumi nantathu uphendula uthi le nqola yakhe ke kanjani design phecelezi ngoluka George ukuthi ke inezihlalo ama seats abheke lama seats nokuthi amaphoyisa nawo ayehlezi kwezinye zalezo zihlalo zaleyo nqola ngaphakathi kuleyo nqola, namaphoyisa athi nami angene phakathi noma ngikhwele phakathi kuleyo nqola. Is it correct that Mr. Buthelezi, as he states here, embarked on the vehicle or got inside the vehicle? Kunjalo yini ukuthi uButhelezi naye njengoba kushiwo lana naye wangena enqoleni? Yebo wangena. Yes, he did. Ngoba yonke into ayikhuluma amaphoyisa ekhona. Because each and every conversation that I made in the presence of the police. And he says present was also a young man from Swaziland named Ndlela. Named Ndlela. Mdlela. Ndlela, yes. Uthena ke omunye wayekhona futhi kwakukhona ke insizwa lapha eyayivela kulaseswazini okuthiwa uMdlela. Ngambona yena umuntu ehamba la ukuthi bengimazi ngokumbona bengalazi ukuthi uNdlela ngaseswazini bengamazi. I did see the person who was in his company, but I knew him just by sight. I was not aware that his name is Ndlela. Now, if you turn the page over, page 66, on the 5th of September 2023, Uma ke siya kuleli khasi ke langomhla ka-5 September 2023 elibhalwe inkulumo yalolo langa yalolo suku. Mr. Buthelezi testified as follows. They actually were outside close to the door. That is now referring to the police. uButhelezi ufakaze wathi empeleni babengaphandle eduze nomnyango. Then at, Chaza bekasho amaphoyisa. then at line 12, Mr. Buthelezi says, and when they said that I should get into the vehicle, they shifted a bit so that I can, give me an access into the vehicle. uButhelezi uqhubekile wathi uma bethe angigibele enqoleni bashifta kancane ukuze uyazi ukuthi banginikeze ke
ithuba lokuthi ke ngingene enqoleni. So according to Mr. Buthelezi, the police were outside, and when he got into the vehicle, they then moved away a bit Ngokusho to kaButhelezi give him access to the vehicle. amaphoyisa ayengaphandle. Ase ke athi ukuqhela kancanyana amnikeze ke ithuba lokuthi akwazi ukungena enqoleni. Lapha akachaza uButhelezi ukuthi maphona amaphoyisa eyuniform la ewathole emotweni noma uMabhena noMkhana. uMabhena noMkhana bengafaki uniform ani. Ngokukhona amaphoyisa eyuniform lapha emotweni ani. Here, Buthelezi does not specify as to which police he was referring to. Ngoba Whether, because there were two types of police. There were those who were clad in uniform, or Mabena and Mkhane, who were not dressed in uniform. ngoba mina mangikhuluma noButhelezi uMabhena ukhona noMkhana. uMkhana uhlele steringini uMabhena uhlele la ngaphambili eceleni. I'm saying this because when I spoke to Buthelezi, Mabena and Mkhane was present. Mabena was seated at the steering wheel, and Mkhane was seated at the side, on the passenger side. Usho njalo ngithi, umuntu ubehleli steering wheel. Owedriver lo uMkhana, uMabhena uyongadrive. Pardon me, my lord. Mkhane was at the steering. He was the one who was doing the driving, and Mabena was on the side. Yeah. But if you look at page 65, the last two sentences, Kodwa ke uma ubheka ekhasini 65 imigqa yokugcina emibili. Mr. Buthelezi testified as follows. Says it was myself and one young man from Swaziland named Mdlela, and it was also Mabena as well, who was just close to the vehicle, outside of the vehicle, and other police officers. So according to Mr. Buthelezi, Mabena was outside of the vehicle. Kodwa ke uma ubheka ke inkulumo lana kaButhelezi ekhasini 65 naku lapha ngiyihumusha. Kwakuyimina nenye insizwa evela eSwaziland. Enesibongo sakwaMdlela. Futhi kwakukhona futhi noMabhena. Owayesondelene nenqola. Kodwa ke engaphandle kwenqola. Kosenkantolo Kanye namanye amaphoyisa. kosenkantolo uNdlela akazangena emotweni. Noma mawuthi lo ehamba noButhelezi akazangena emotweni. My lord, Mdlela never got into the vehicle. Emotweni kosenkantolo yimi nguButhelezi uMabhena ngoMkhana. uNdlela ngibuka umphandle lapha emotweni. Umphandle ungena ngakhona uButhelezi ngalomnyango ngapha noma. In the vehicle, it was myself, Buthelezi. Buthelezi, Mabhena. Mabena, uMkhana. Mkhane, uNdlela ungaphandle emotweni. and Mdlela was outside the vehicle. Futhi ngangazi ukuthi uNdlela mina ngoba ngimazi umuntu ukumbona nje. And at that stage, I was not aware that he was Mdlela. I just knew him by sight. But Mr. Ntanzi, the point here is that Mr. Buthelezi testified that Mabena was close to the vehicle, outside of the vehicle, as Alright. well as other police officers, and not seated at the steering wheel as you have just testified now. Kodwa indaba yami sekutheni mnumzane Ntanzi, uMabhena lo, uButhelezi ufakaze wachaza indaba ukuba uMabhena wayengaphandle enqoleni. Eduze nje nenqola kodwa ngaphandle. Azange athi phakathi. Cha kosenkantolo uMabhena wayehleli phakathi emotweni. No, my lord, Mabhena was seated inside the vehicle. Ngoba uMkhana naye wayekhona emotweni ehlele steringini ngaphambili. Because Mkhane as well was present inside the vehicle behind the steering. Umuntu ongangena ngakho senkantolo emotweni luye lo bhuti lo ayehamba noButhelezi lathi uNdlela. The person who did not get inside the vehicle, it was this very gentleman who was in the company of Buthelezi, who is called Mdlela. Yes, but that
portion of the evidence of Mr. Buthelezi was not contested. Leyo That ngxenye Mabena and other police officers were outside the vehicle. leyo ngxenye yobufakazi bukaButhelezi ethe uMabhena wayengaphandle kwenqola ngaleso sikhathi wayengakho ngaphakathi ayizange iphikiswe noma ifakwe inselele. mina ngikhona nje lapha ngiyayilungisa phambi kwenkosi enkantolo. I, present right here now in front of this court, I am correcting it. Njengamanje nje lapha la kwi-record kuthi uNdlela wangena emotweni. uNdlela akazange angene emotweni lo wayehamba noButhelezi lo wathi uNdlela akazange angene emotweni. For example, on this record, it is mentioned that Mdlela was inside the vehicle. He never got into the vehicle. I'm referring to the man who was in the company of Buthelezi. He never got inside. So could please, my Lord, this is almost time for the short adjournment. Shall we take the short adjournment at this point? Okay, thank you.